Siyabonga kakhulu bazalwane ukuzosibheka nithathe nomzuzu nibe kanye nathi. Magwala wena ungowala ekhaya nje kwenzeke kanjani uzofike namhlanje. Yazi ngizwe ulimi lwakho ngathi ungowala ekhaya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyabonga ngemahlobo ukuthi nawe uphelezele, nawe siyakwamukela. Usentabeni yendlu kaJehova uyabonelelwa, akunamngcele. Awuzi ngoba ungowala ekhaya, uyeza ngoba ungowakaJesu. Siyabonga kakhulu sengathi ngaphinde kuye. Uma nje senisiphumbule, siyahlangana njalo njengamasonto asiyenzi futhi. Siyojabula kakhulu sizelwa iy'nkonzo zabasha-ke ezizoqala nje ngoLwesihlanu. Maninabasha nje ningabaletha. Nabadala babaphelezela abasha, angithi bazalwane. Kodwa phela-ke hhayi kangaka, kodwa nje siyabaphelezela sizobona ukuthi kwenzani. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu, niphinde njalo nibuye, siyabonga. Sengicela ukudlula-ke ekumemukeleni kuphelele nje ngophuma ngapha izindlu zangasese zila esekuqaleni nje-ke yethu thina besimame ngenzansi yabesilisa ngala eyabahamba ngey'nqola lezi ngemuva isavaliwe ngesisobe seyivuliwe-ke ngoLwesihlanu. So siyanimema-ke nize ney'nkonzweni zabasha. Xolo bese-ke ngicela ukuthula isimemezelo kulabo esikhonza nabo la. Siyacela sizofika ngoLwesine ngoba ukhona umsebenzi ozowenziwa la, asikwazi ukufika ngaphambi kwalokho. So siyacela-ke sizeni sonke ngobuningi bethu sizofika ngoLwesine sinisele inkonzo izoqala ngoLwesihlanu. Bazobe sebeqalile-ke njalo befika. Ngiyazi ukuthi abanye sesibabone sebekhona ngoLwesine, kodwa sibe sazi ukuthi bazofika ngoLwesihlanu. Ngiyacela silungise iy'ndawo zokulala, sikline indawo le, silungise iy'ndawo zokulala, silungise izinto zokudla, sibheke izinto ey'ningi phela ngoba sizelwa ihambela nithi. Kufanele kungaphoxeki thina izinto ey'ngasekho. Ngiyacela-ke sizinikele size kulaba abazophumelela. Bazalwane asiholi, siyanikela nje namandla ethu uNkulunkulu asiphe wona. Ungayiphathela nje namanzi akho okuphuza, uyiphathele mhlawumbe nemaphula. Kodwa ngoba vele kuningi esikwenzayo, njengoba ngisho nje siklina ney'ndawo zokulala la silalisa khona abantu. So nasesikoleni lapha la kulala khona abantu siyalungisa nakhona. So siqale ekuseni-ke siqale ngo-7, siqale ngo-7 uklina kuze kuphele khona. Sicwecwe, senze ibhathanathi nokunye esikwenzayo, silungisele iy'nkonzo. Sikline iy'hlalo, sikline la endlini, sikline amathoyilethi, sikline esikoleni, sikline ngale ekhaya kukhona indawo elala abazalwane nakhona siyakline. Ngiyacela-ke abanokuphumelela abazalwane bafike ngoLwesine ekuseni ngo-7 sobe sesenza lowo msebenzi. Okunye okubalulekile ilokho nje ukuthi uma ngabe unawo amandla okulekelela uziveze. La ekhaya-ke sinamakomiti, amakomiti nje abhekelele yonke into. Khona ikomiti le-housekeeping abaklinayo, ababonayo ukuthi akhona ama-toilet paper e-toilet, kukhona amanzi, kukhona izinto esiyisebenzisayo ukuklini. Ngoba phela asifuni umuntu afike la ephila ahambe senesifo. So siyaklina-ke kule-housekeeping committee. Bakhona abantu be-housekeeping. Uma ngabe uthanda ukulekelela ngalapho uyaziveza nje ukuthi cha mina ngingakwazi ukulekelela ngalo-housekeeping. Bese bakhona i-catering, nakhona ikhona ikomiti yakhona. Kodwa uyaziveza nakhona ukuthi ngingathanda ukusiza ekuseveni. Bese kuba khona i-accommodation committee. Nakhona lapho uyaziveza ukuthi hayi mina ngingalekelela eklasini babanye. So sinalawo makomiti-ke siyacela ukuthi abantu bazinikele. Angeke ususwe uhlezi phansi bese kuthiwa uhlaleleni. Kodwa uzozinikela wena ukuthi mina ngingasiza kuphi.
Ngiyanizwa bazalwane. Because iyasilimaza lento yokuthi umuntu afike ahlale laphayana ebesethi anginakwana. Ngiyayizwa. Ngiyacela uziveze ukuthi ngilalekelela. Bese siyakusebenzisa. Kodwa uma ungashongo angeke sikusebenzise futhi ungabe sasho-ke nawe ukuthi asikulaphanga. Siyezwana bazalwane. Singabazalwana. Ngithi ukuthi ukuba umzalwane kusho ukuthi ngihlobene nawe, nawe uhlobene nami. Angithi sizalwa ndawonye, sizalwa kwaJesu angithi. So kufanele singahlabani, kufanele sisizane, kufanele sithandane. Yilokho-ke engifisa ukusho. Angazi noma kukhona yini okulisayo. Nibakhumbuze abantu abasha, ikakhulukazi abala thina. Nibakhumbuze izitsha zokudlela. Siyezwana bazalwane. Ingane yakho ingaphumi ngaphethe isitsha. Akubalulekile ukuthi isitsha sinjani. Isitsha ngadlela kusona. Isitsha sakhe, komishi yakhe, isipuni sakhe. Siyezwana. Uma ngabe ezolala la enkonzweni, aphathe neblanket phela. Siyezwana ngithi. Angathi esefikile la asikho isitsha. Ayikho iplate, asikho iplate, ayikho inkomishi. Akasazi uzodla ngani umntwana, kodwa uphume ekhaya unabazali. Ngiyabona-ke nabazali bengekho, kodwa uma bekhona manje siyacela ake sibe isibonelo. Ushiwo kakhulu la ukuthi Sunday school kufanele ushaye la kukhona. Uma thina sizobadima Sunday school uyasazi isitori sawo. Uma sizobadima sibulala ikusasa labo thina singabazali. uJesu Kristu inkosi.